Traditional music video reactions ibona ke uhlelo lohlanganisana mina nawe la mina ke ngoMadlokovu ngihambe ngedwa ngihamba na inkosazana ngehelicopter sihlangana la ukuthi nje sikuhlaziyele umculo noma music video weciko lisuka ke liwenzile sibheke nje leyo ngoma ukuthi ngabe yenziwe kanjani iphethe muphi imiyalezo sidibana nawe ke sihamba kanje. Kuyiqiniso ngempela ke mbukeli ke lokho ungakhohlwa ukusubscribe ku channel yethu Traditional Music Video Reactions khona lapha ku Instagram Traditional Music Video Reaction kanjalo ku Twitter na ku Facebook igama Helicopter kaNdluvu. Namhlanje sikuphathele ke uMabutho sizobheka lapha ngempela ke ingoma yakhe ethi ke Ububhinca uthi kuthi ngishonise ububhinca bami. Akubhlungu njalo akubhlungu ndawo mangiyibhinca. Manje uthi angibishonise khuluma ke nentokazi ke lezi engoqhozi yaso ukuthi ke lobo bhinca bami uthi angibishonise ngikuthanda nkosazana ngiyibhinca nginjalo. Ububhinca nje imina ke lo. Kunjalo ngempela kodwa ke mbukeli ake sivele sihambe Leo, kakione sana. Hai Leo. Ayo coba ya bola je. Sambil dengan sisi. Should sisukhala. Iya, should cha ngithanda impela. Manje ugqoke kanjani? Ethi cha ubuye ukuthi le ngasemontweni obonayo ukuthi cha imoto ephezulu impela. Uthi cha ngithanda impela futhi kodwa manje ke isimo sakho sokubukeka. Ugqoke kanjani? Ngoba phela ngibuka mina. La petite ziyazi ukuthi qondile senkile ngamsibukani and uyabiza lo yamuntu leyana njengoba nje egqoke kanjena hlangana imbuzo ezimbili la mhlawumbe futhi ngapheke kwendini Ola manje ngitakhulunywa ngokudunusa ke khona nje yabuza yathi manje ngicela ukubuza mina ngabe uBrenwood uphuma nezingcezayo noma udunisa ngezakho yebo ukhuluma ngokudunusa sokukhuluma ngale nsizana yeyizwa kodwa ikuzibala ngamadolo yavele qhamuka usithi futhi yabona meke yenza kanjena nje manje kugxishiwe ulindele ukuthi ihlabi wanonzima la hayi suka ake siqhubeke That is not. It's not feeling. Oh my God. No business. That means we isala boy. This is the one. Mani ngayoshi. Kodwa nje isimo sokhona. Tuaga dala. Mane. Umswengo lona.
Oh, kuvela nezinkulu lapha kule video. Awu, suka madoda. Hayi wena kuhlangana amabhinqa impela la. Lawa ngempela. Kuhlangana amabhinqa Futhi lawabuza ngempela ukuthi ngiyibhinqa, uthi angibenze njani. Manje ngenze njani? Ngishintshe. Ngoba ngithanda wena bese ngiyishintsha ngabe mina. Angazi ukuthi wethi lapha uMabutho hayi ntokazi ukuthi ubhinqa abamukelayo. Sungasala kanjani. Ngoba uthi angibusho nisephi. Imina kodwa ke siyathanda kakhulu ukuthi abantu umuntu ayigqaje ngalokho ayikhona. Futhi kubhinqa kulezi insuku buseyintweni abantu bakaMaskandi bayigqaja ngabo bathi singoMaskandi futhi singamabhinqa asikhohli ukuthi sisuke emakhaya ebese thina siyahlanzeka bese silalisa nje lapha kukotini sithi ukuqondisa kancane. Yabona mina mangabe ngiyibuka ke Madlokovu le video ngiyathanda ngoba ayizange iveze istory eningi. Storyline sakhona vele sibheke ekutheni ubhinqa bami ngishonise. Sayibona ngempela lapha inkulumo nami esingezwa kodwa siyabona ukuthi lapha kuyaxatshana ukuthi cha uright impela izathini. Kuyakhomba ukuthi yabona indlela ibamba ngakhona nje ibhande yabona nje ukuthi ibhande impela nje nalo legama elikhulu kodwa indlela nje ayinelisekile. Is not. Angivumi. Cha umuzi video olushuthe kahle. Usimple nje kamnandi uxoxa le ndaba exoxayo nje iqondile engenaso into eningi insizwa ezigidayo lapha noma isinayo ziyimisele futhi nangomswenko wawo futhi amabhinqa. Ngendlela yamabhinqa noma kuthiwa kushawa ingoma kungesewona uMaskandi ingoma nje lekashameni iqokelwa kanje futhi nengoma indlela ehamba ngayo isiqa sakhona imikhuluma amabhinqa yiwo lawo wathola phansi kwezihlahla eshaya ingoma ngoDisemba njalo njalo. So yabona ukwazi ukuyibamba ukuthi thina amabhinqa sikanje siqoka kanje siyingoma siyishaya kanje. Wakwazi ukuthi ayihlanganisela nengoma kimnandi. Nengoma nje futhi ke imnandi nje ayidingi ngoniwa. Mina ngokwengoma nje yonke sengihlanganisa music video ngamnikeza u8. Ngicabanga ukuthi ngade and a half. Ngoba nje ngoba inkinga nje ukuthi awufuni ngathi ngaphezulu ngikwazi ukuthi ashayela uMabutho elinye iciko leli elikade le senesikhashana lifikile kodwa ke lapha siyayifaka ke inselelo kubaphatha ngaze in terms of marketing ukuthi kuhamba kanjani ngoba ilevel akuyona ngokomculo iphezulu kodwa igama alikho lafuna abe likhona uma engene studio yamuzwa ukuthi ushaya into ehlangene kuyafuna ukuthi azame ukuthi kube nezindlela zokuthatha ukuphusha kakhulu kunalokho ngoba mangenjalo ngagcina kushona phansi kanti uyi-artist elaziwayo bakhona abantu abamaziyo kodwa akavela kamningi kakhulu. Kulapho futhi inkinga lapho ngempela ke ku-marketing ukuziveseni ngendlela ke eyanele. Buke lapha ekhabe sikuphatheke lapha ya music video kakhe ke uMabutho ethi kubhinqa bamthandi ngishonise ungakhohlwa traditional music video reaction ukuthi ke lapha usubscribe ke ku channel yethu mina ngihelicopter Ndluvu lapha ku Facebook kanjalo na ku Instagram. Sipho Ntombizimakuye ku Facebook sipho Madlokovu sipho Madlokovu ku Instagram. Unazi correct. Kuze kube kuzawusaba kakhulu besikuphathele uMabutho sobuye sibuye nelinye iciko hlangabezeke nangokuzayo nisale kahle.